Bangaphezu kwamakhulu amathathu abantu asebehlolelwe igciwane iCorona kuleli kanti umlisa waKwaZulu Natal oneminyaka engamashumi amathathu nesishiyagalombili uyena yedwa osetholwe enaleligciwane. Bonke abantu abayishumi nesishiyagalombili abaxhumane naye sebehloliwe kanti kusalindwe imiphumela. UNgqongqoshe wezempilo uDokotela uZweli ubekhipha imininingwane ngeinhlelo zokulwa naleli gciwane eMgungundlovu. Uthi uhulumeni ukulungele ukubhekana naleli gciwane. Wonke amehlo ebebheke kule ndawo yaseHilton ngaphandle kwaseMgungundlovu njengoba kuyilapho kuhlala khona umlisa otheleleke ngaleli gciwane. UNgqongqoshe Umkhize ephelezelwa abengamele iminyango yezemfundo nowezempilo kulesifundazwe bahlangane ngaphandle kwalesikole okufunda kusona izingane zalona wesilisa. UNgqongqoshe ubeseba nomhlangano nabaphathi besikole nezisebenzi ze-NICD. Abazali abebekhathazekile bebekhona nabo. UNgqongqoshe Umkhize uthi phansi amaphaphu. I think the media need to be aware that there are lots of people who are sending fake news, wrong information, disinformation. Some people are just pulling pranks on us. As long as it has not been announced by the Department of Health, it is fake. It is not possible for any numbers of people to be found to be positive without the minister knowing, without the department knowing, and therefore some of the stories we must just disregard. What is important for now is that we have only got one, and over the past 2 months we have not had any other case. Uyichithile imibiko ethi umbutho wezokuvikela kuleli wenqabile ukwelekelela ekubuyiseni izakhamuzi zakuleli eSewuhan. We are quite happy that the processes are advanced, and that because we have to deal with emergency procurement mechanism, we have to get into negotiations at short notice and get to sign what you call agreements within a short space of time. All of those things are causing the delay. That's why we said 7 to 10 days. But everything is on course as far as we're concerned, where those members will be coming back. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi asikabe bikho isidingo sokuvala izikole kepha kunxuswe abazali ukuba baqhubeke nokuqapha isimo. It's not at a level where really we think we should be closing our school, as I indicated earlier on, and we call on parents to also be on high alert, follow all the precautionary measures that were outlined here by the minister. Owengamele ezempilo kwaZulu Natal ukugcizelele ukuthi izibhedlela ezine ezikhethiwe ukuba ibhekane neCorona zikulungele lokhu. The reason why we have identified the 4 facilities in particular, it's because at this point there are the 4 hospitals that did not require us to actually build isolation wards or to have to renovate a whole lot more. So we decided those 4 are sufficient for now. Umnyango wezempilo uthi lo mlisa uyelulama kwesinye sale ibhedlela lapho evalelwe khona yedwa. UNgqongqoshe uphethe ngokwexwayisa ngokufafazwa kwemininingwane engelona iqiniso mayelana naleli gciwane.